Ngifisa ukuthi ngizwakalise isifiso sethu sonke. Lelizwe okuthiwa elase South Africa elethu. Siwumtsinsi okuzimilela la. Abanye abakhona bafika kodwa ithina esicindezelwe ukudlula wonke umuntu la eSouth Africa. Cindezela sesicindezela abantu bakithi abathengwe abelungu. Isikhathi manje sokuthi asiyikhulule okokugcina. Sayilwela inkululeko isikhathi eside, saze safika lapho esithi khona sifikile ke manje enkululekweni, kodwa sasingakafiki esiteshini sokugcina. Ingakho nje kule minyaka ewu-13 abahlupheka bebesahlupheka, bancane bayingcosana abebengahlupheki. Nesasithi siyazama ukuthi asiqede ukuhlupheka, basicindezela. Yini ebangele lokhu ukuthi basheshe basehlule? Ukuthi thina sikwazi ukubumbana sibe imbumba, sibe into eyodwa, sivikelane, sisizane. Ezinye izizwe ziyakwenza lokho. Into ebalulekile ke manje ukuthi sithi yonke indlu emnyama ihlangane kuze siyikhulule. Akekho yosikhulula singayikhululi thina. Futhi manje sesinethuba lokukwenza lokho, ngoba noma bekade singaboni, sesibonile ukuthi abelungu basihlukanisa ukuthi masihlakazekile asikwazi ukunqoba noma yini. Ngiyajabula manje ngoba kunophawu eSouth Africa lokuthi indlu emnyama iyahlangana. Lokho kusho ukunqoba kwethu. Ngeke singanqobi. Sithe sikhululile, sikhululekile, sahamba sijabula sicabanga ukuthi sikhululekile, kanti hhayi, akukalungi. Thina abanye bethu basahlala emkhukhwini. Asikho esinye isizwe esinomuntu ngisho oyedwa ohlala emkhukhwini ongethina. Besingaboni-ke yonke le nkathi. Ngicabanga ukuthi isikhathi sifikile manje. Noma yinini, noma yinini, uma sihlangene siyimbumba, izwe lethu koba elethu. Ngijabula kakhulu njengoba sila namhlanje lo mbutho owakhiwe obabamkhulu okuthiwa i-ANC iye yaphuma endleleni, yabhimba, yangasihlonipha, yenza konke okuphuma eceleni. Sithe kuma sibona ukuthi ngoba bewungasho ukukhuluma nabo, mawuthi ukhuluma nabo bebekubukela phansi njengathi ithi umfishane noma umude. Sathatha isinqumo sokuthi sithatha umkhonto manje, sohamba ngawo siyikhulule. Benza into engingazi ukuthi ungazi ukuthi angisabazi labantu, engathi akubona abengibaziyo. Abanye ngabafundisa ipolitiki, ngoba kuyacatshangwa kwipolitiki. Uma beza ukuthi sizakhela umkhonto, hey, basukuma abantu bathi hayi hayi umkhonto wethu. Hawu, babe ucimelani pho? Ngoba bawucima bathi awusekho. Ngiyacabanga ukuthi bayadlala. Baye enkantolo impela, enkantolo sifuna kuye. Sasa enkantolo yokugcina eBloemfontein. Hawu, kwenze njani? Hayi, umkhonto wethu nanku umhlolo bo. Sonke sinemkhonto emakhaya, akekho umuntu ongumkhonto ekhaya. Into yethu le. Akuyona into yabantu abathile. Sahamba ke saya eFree State siyolalela ukuthi bathini. Ngimlapha nje ngeke ngakutsheni babethini. Babeyibhedela nje, beyibhedela nje, beyibhedela nje. Ngoba vele icala belingekho labalahla. Babethi ke bashaya ngamatshe amabili, bathe lingele eThekwini. Njengoba silapha nje lafika eThekwini. Webabube kuwest ke kunalapha. Uyabona nejaji ngilibone ngisho emehlweni kanti lezi abantu ingane yini abayiboni ukuthi ayikho lento, ayikho ngempela. Nalo ke lelicala lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi ingilozi zasezulwini nabadala bethu abahamba kudala emhlabeni bayabona manje ukuthi isikhathi sifikile ukuthi kukhululeke indlu emnyama. Uma uphikisana nathi manje uzozizwa ubhimba ungazizwa ukuthi uthini, ngoba uphikisa abadala bakithi abangasekho emhlabeni, uphikisa ingilozi, uphikisa indodana kaNkuluNkulu, uphikisa uNkulunkulu uqobo lwakhe. Uyena phela wasibeka la uNkulunkulu, asiyibekanga la, wasipha izwe okuthiwa iAfrika elina yonke into oyifunayo. Ingakho nje thina sasingahambi la siwelila nje sihambe siya kwamanye amazwe, ngoba sesweli lutho. Basenza bafike ukuthi sibe abantu abasweleyo. Siyakuqeda ke lokho manje, siyakuqeda lokho manje. Uma nje sibumbene ayikho into edlula leyo. Abadala uma befundisa abantu baye bathi uma ugawule intingo, khona bangazazi intingo. Ha? Niyazazi? Uma uphethe uthingo olulodwa uliphula vele luphule luphaqa, awuyihlanganise zibe inyanda, ngeke kuze phule. Isibonelelo sokufanele sikhumbule ukuthi uma sihlangene akekho akekho yosehlula, akekho yosithinta. Izwe lethu kwathathwa isigaba salo kwenziwa yonke, siphilela kamnandi. Noma sesikhululekile sisahlupheka. Umhlaba khona ungenzi lutho nje, umhlaba eSouth Africa ongaphezulu kwa half wase South Africa wabanye abantu bokufika, hayi thina. Bathi uma sebewuthatha base beshaya imithetho yabo yokuthi izwe labo leli bazokwenza lokhu benze lokhu. Ya, sinethuba ke manje lokuthi njengoba sibaningi kangaka sivote sonke kanye kanye. Ngifisa ngisho ukuthi amaqembu lawa amaningi kule game nje lesiya kuyo akathi ukuyiyeka izinto zawo ezela emkhontweni. Ngoba noma sesiqeda ukuwina ebese sishintsha imithetho, sikhiphe imithetho yabelungu kubuye imithetho yaseAfrika. Ngenhlanhla ondabezitha nezilo na wonke amakhosi avumelana nathi, kuvuma abanikazi bomhlaba esifuna ukuthi babuye bazophatha izwe, izwe labo, izwe lobabamkhulu. Uma kuthiwa kukhona into ewuhulumeni, Akungabi iyona ephethe ngaphezu kwa wonke umuntu. Ayiphathele thina abanikazi bezwe siholwa amakhosi. Soyishintsha lento. Amakhosi namhlanje awenzi lutho, igama nje ukuthi ayabusa. Ukungabusi kwamakhosi akulethanga nje ukuhlupheka kuphela, kuletha ubugebengu, kwaletha yonke inhlobo le ephuma eceleni. Kunemithetho esabekayo ongeke ufune nokukhuluma ngawo phakathi kwey'ngane, ngoba iy'ngane azazi lutho. Sizokulungisa konke lokho. Amakhosi azobuyela kulandayo kuyo. Izwe labo leli. Kufanele ukuthi amakhosi akhelwe indlu yawo yobukhosi lapho azohlangana khona exoxa ngalelizwe ukuthi kufanele baliphathwe kanjani. Amakhosi kuzofanele ukuthi asithume thina ukuthi asenze lokhu, senze lokhu, senze lokhu. Uma sesikwenzile sibuye sizobika kubo ukuthi sesikwenzile ke lokhu. Amakhosi wona azositshena ukuthi abantu babo thina kufanele siphathwe kanjani, thina abanikazi bezwe. Into okuthiwa uhulumeni, uhulumeni isigijimi nesithunywa samakhosi. Uhulumeni akakwazi kuba ngaphezu kwamakhosi. Yebo, emasisweni. Lento eyenziwa be la lelizwe kuthiwa iNgilandi liphethwe inkosi yaseNgilandi. Akekho umongameli, kukhona undunankulu phela, ngoba undunankulu nohulumeni wakhe uyathunywa, ethunywa abangaphezulu. Uma ke kuyithi indle emnyama singakuzwa lokhu, singakuzwa ukuthi izwe lethu selisekusele kangaka silithathe libe sithina, sisahlukene. Angazi kosho noma niqale kusezulwini yini, I don't know. Kofana mhlawumbe abashiye siyohlala olwandle lapha, ngoba kusho ukuthi asiwona lamazulu esiwaziyo, akuwona lamaxhosa esiwaziyo, akubona labesuthu esibaziyo, akuwona lamavende esiwaziyo. Kusho ukuthi siyenye into. Izwe elethu kufanele basiliphathe, silime la, singalambi. Ungangamanzi okuphala ikhumba, asikwazi ukulima ngoba sakhe endaweni esifinyelele kuzo ukuthi sihlale sibambalwa nje. Koze kube nini? Uma uthi edolobheni, dolobha lihlukene kabili, khona kuthiwa i-city, khona kuthiwa yini? I-township. Uyayibona lento, bona bahlala, thina sihlaliswa. Uyayizwa indaba? Bona bahlala ey'tezi, thina sihlala emkhukhwini ezweni impela. Manje bahlale besizwa ngendaba, hlale besizwa ngendaba ukuthi indodana yafela izono zethu, noma sisazenza nje namhlanje. Safuneka iphinde yehle before ihambo, before ihambe ibuye kokugcina. Kunamhlanje yithi kuphele siyisizwe singanakekile, ingane zethu zigcina zingasahile ezikoleni ziyofunda, ngoba Safakwa ekuhluphekeni abacindezeli. Sokuqeda ke konke lokho. Ngoba sifuna izingane zethu zihlakaniphe idlula abaningi. Zakhe yonke into le. Sifuna ibhanoyi uzothiwa liphuma eSouth Africa lakhewe yintsha yaseSouth Africa. Iyezwa intsha. In a decade ibhanoyi la lakhiwe yintsha. Ingakho sizoyisusa etshwaleni ngenkani. Ayisuse funa umuntu ozodakwa la. Ithi sizwe kuphela esidakwayo. Wake wabona abelungu bedakiwe? Lutho. Yibo abandiza ngamabhandizi ngawo. I-task eserious le. And hey, asidlali webakwethu. Niyasibona isilo lesi. Lesilo ke bekade sikhuluma la. Ngizosho into engangithumanga ukuthi ngisho. Sesakhe ibhange elizobusa yonke iAfrika lihamba yonke indawo lomuntu omnyama. Nansi nansi indaba, ngiyaxolisa ukukusukumisa, kufuna bakubone. Siyabonga bayede. Yangixoxela daba ngenkathi ngisempumalanga ngivakashele, iphethe amakhosi onke asempumalanga. Ngaleyo nkathi sasisaxoxa ukuthi kungenzeka kanjani lokhu, kanti sihambe yaze yafika yazana namakhosi amaningi eAfrika. Le bhange kuzoba yala kube ngeyase-Afrika. Niyayibona indaba izophela lento ukuthi abaphathi balamabhanga la uma bengakuthandi bayivala nje lokhu uzana ibank account yakho, kodwa kukhona igebengu ezihlala nemali endlini abazenzi lutho. Sothole lethu ke manje ibhange lomuntu omnyama, inkosi ekhona la eSouth Africa, and ngazi kahle uma seyihleleke kahle le bhange, ngisho thina abantu abamnyama imali esoyindlela esoyibeka ngayo ngeke isinde njengalendlela esinda ngayo. Uma ufaka imali yakho la ngemali ikhona futhi bapho somabhizinisi bakithi bakhona, izandla zaphakama zambalwa nje. Asizi ugcina lapho, asizi ugcina lapho. Ezomnotho zala eSouth Africa ezibalekile njengegolide, yonke into fanele ukuthi bebe sezandleni zethu thina abanikazi bezwe. Siyezwana? Uma siyithambisa nje silingisa ubhanana, okwethuke lokho. Okwamanje amadlozi anathi, iy'ngilozi zinathi, indodana inathi, ubaba unathi. Sikhala ngani kamakade ekhala ngobisi? Eh? Uyabona, ninginikeza isibindi esikhulu ke manje kuthi liyabuya, liyabuya labakithi, liyabuya labakithi. Nansi into esele, nansi into esele. Sekusele inyanga ezimbili. Ukuthi siye okhethweni. Sowabona ke amagwala angazuvotela uMkhonto weSizwe. Ngoba kuba amagwala lawo esaba ukuhlwela belungu. Athi umlungu uphethe isibhamu nase ayiphatha manje. Yini ehlukile lapho? Nesabani? Kufanele siwine ngamalengiso. Siwine ngo 2/3 majority. Omunye uthe kimina, baba, musu kwehlisa inamba, asiwine ngo third, huh? Ngo 3/3 majority, kungabi bikho umuntu ozosiphikisa. Siyezwana? Kunento engafuni ukuyiyeka ukuzisho ngoba ngifuna ingene la emadlebeni ethu. Susa imithetho yabelungu le enensika ethi Roman Dutch law. Yini siphathwe imithetho yamaRoma namaDashi? Ukhona noyiDashi la noyiRoma? Eh, akekho. Singama-African thina, sifuna i-African law le ezokwenza ukuthi sishaye ngendlela esithanda ngayo, njengoba sasikwenza bengakafiki osibanibani. Yebo, kuzodakwa emini ncane, ngoba ngisho umuntu omdala simfuna dakiwe. Ingane ke kuyaphi lapho? Uyabona, masiqeda ukukhululeka nje, angithi kade nginitshena ukuthi iy'ngane sozise ey'nkampini ziyotraina ingane nani la. Kukhona abanye esingeke sibayeke begijima nje. Uma usemusha uye enkambini, yo ufunda ukuvukela izwe, ungasho ukuthi angiqina, ngoba siyakha manje. Eshumini leminyaka ezayo asekho umuntu okuthiwa kuthiwa uyambona kuyahlupheka, uhlala emkhukhwini, lo uyobe ngasekho tu. Okungcono impela ngizophila, ngiphile, ngiphile ngize ngiphilisise, fose wonke umuntu ukuthi abe umuntu ophilayo. Sizwana ke? Ngisayisho iy'ngane ngoba seziyayazi ingane ey'ncane. Niyazi ukuthi ngiyangithini enganeni ey'ncane? Eh, ngiyabonga, ngiyabonga bafowethu nodadewethu, ngibonge kakhulu.